sabo elivinya ngaveza sijahile zoko athi bani ngishukini bayazama bayehluleka ulala kanjani uzobe sukumalethi indlela ebhujiswe ibanzi kodwa ekuphileni njani zamani ukungena alisabo asipinde zamani bayazama kodwa banjani message lento asizama kuyo lapho ku12 verse 1 uthi ngiyancela bazalwane bami ukuthi ninikele imizimba yenu kube yini ithempe empilweni alokhu ukukhonza kwenkokholo bakhoqo yenazela endlala kona kubagazi labo ngishobanyela ayuthi bazalwane yes ilento phakathi kwethu nezimvu phakathi kwethu kuney'mbuzi imbuzi ilishisa ngibona ijojo sibani ngoba isangundaka sangena abantu saphuma abantu so manje kumele izimvu zine-attitude ukuthi kwenziwa njani kuyalindwa kwamngcono ngiyathandaza unazizimbuzi lezo ngeswahili kuthiwa mthungaji wakhondola mbuzi mekubizwa umfundisi ngoba bakholwa ukuthi there is no mthungaji wakhondola basi mthungaji wakhondoo na mbuzi umalusi wezimvu kanye ney'mbuzi alikho ibandla enezimvu zodwa ibandla lebandla nezimvu bese bandani ney'mbuzi khona abesinana siyathandana angikhathazekile ibandla nani nezimvu nani the size look alike even indlela yokuma ibuya ayifani ezinye izimvu zezididisi bese usizwa umsindo
ukuthi umsila wemvu wenze njani ufihlile, kanti wembuzi wenze njani uvezile. Then the attitude of a goat is different from the attitude of the sheep. Ingqondo yemvu ithi ngiyalalela, ngiyahola. Ingqondo yembuzi ithi ngiyayifundela ngenye indlela. Ngiyobuyiswa umbila noma ngiyobuyiswa usawuthi. Awujwanga. Imbuzi, angazi ukuthi ngaphi lezinto, ngoba sisazoxoxa ngo-chapter 11. Ngicela ukuba ngosiphinzo ngona. Lalela njalo. Imbuzi ibuyiswa uma ngingakwazi ukufuya imbuzi. Imbuzi ngesikhathi esithize bekucaphune umbila osulokuzile, osugunyeliwe. Nyawazi umbila ogunyeliwe. Uwuthele egcekeni. Zuke. Uma ungakwenzi lokho aziyibuyeli zidinga ukuyolanda emadlelweni. So it means i-attitude yembuzi, ingqondo yembuzi ithi akubuyi kungekho lutho ngitholayo. Imbuzi ngifuyile phela mina. Mangaba ngiyakuthola. Sizipusawuthi omahhala. Zifike zidle zawuthanda. So umuzi bango-4 njalo. It does not matter ukuqhubela izulu liyana, ngo-4 uzoyithola sezimi lapho ethelela khona umbili. Ngoba imbuzi izela ezokuthola. Ngisho sontweni khona ababuza ukuthi kutholakala usizakala ngaqedelana usizakala umoya wombuzi. Imbongo imbuzi phela lapho esedolobheni imbuzi yendoda kuthiwa imbongo imbuzi yomfana. A male goat kuthiwa imbongo lesizulu. A male goat uyithola ingena kuzo zonke iy'mbali, zonke iy'mbali. So ayivimbeki yonke indawo isekhaya. Impongo. So kunabazalwane abazimpongo. Everywhere is home. They fit everywhere. Kusekhaya la, kusekhaya la. Everywhere. Mawembuzi. So but imvu ayinandaba noma umbili ukhona noma umbili awunjani. Iyakubiza ekhaya. Ihlale ilindele ukuvuleka esibayeni ukuziphuma. Sanibonani. But impongo, imbuzi uyibona seyigijima ngaphandle kungavuliwe. Isibaya sibe-empty, kodwa ezasesibayeni isibaya sivuliwe, kodwa seyitholakala kukhona awukhuluma kela njalo ufuze ukuthi ngaphi imbuzi noma imvu. Namtshela umfundisi ngisho olumele noma mina ngeke ngize ngifike esikade ngivutha nami ngifike ngizovutha ngishiyana ngisho umlilo uzothi ufika lapha esitobheni umlilo awusawuzi bahlangana namanzi ngiyathi bahlangana nomoya
kumele sabe nombuzo. Lokho ke angizokuthatha iadvantage enkulu eCongo Christian inegama lendawo negama lomnikazi wakho. Wakamba baye abantu basonke. Praise the name of Jesus. Amen. Lead us his way as we Drifting is on tanda awareness to the church. Amen. There's something in it. Who is a pastor? And what are the duties? Ubani Bishop, and now according to the second Chronicles chapter 20 verse number 20, uthi uyamkholwa uJehova uNkulunkulu wakho uyokwenza njani yakiniso bese uyakholwa umprofeti abaprofeti bakhe uJehova uNkulunkulu wakho ozana angizoluzwa ngidaza bese uyakholwa abaprofeti bakhe uyaphumelelisa. You understand that? So now one of the things noma enye izinto ekumele yaziwe ibandla kumele limazi uNkulunkulu ibandla elimkhonzayo angabi uNkulunkulu kaNgcobo kodwa kube uNkulunkulu walo. Nikon uyakholwa uJehova uNkulunkulu wakho uyakuqinisa, which means every one of us like sikholwa uNkulunkulu ekumele simenze njani simuone abe uNkulunkulu kabani wethu. Amen. Bese siyakholwa nabaprofeti bakhe bese siyaphumelelisa. So now ngiyafuna ukuthi namhlanje ngizoxoxa nani. Anyway, happy Father's Day. Anazo ukuthi Father's Day namhlanje. Omunye mina bengifika late sengiphuma. Oh, the Happy Father's Day for 500. Angisho lemzweni ngezosophelo ngisho. Le abone senhaba. The fathers.
Nzama umuntu okholwa uJehova uNkulunkulu kabani wakhe. Omunye ufuna yami ukhona 4000 bathi ufaka siyose kumalapha. Hebi ukholwa uNkulunkulu wakhe kodwa ukholwa umprofeti kaNkulunkulu amkhonzayo. Ngoba angizoletha ukuzelelo kulega. So now ibandla liyadinga ukumkholwa ubaba. Medadinga ukumkholwa umprofeti wabo. Angiyazi lo ngizomsala ningishaya hayi kushinge lo umfundisi obizwe namhlanje akekho right. Ukuqiniswa kwebandla usekutheni limazi uJehova uNkulunkulu walo. Kodwa ukuphumeleliswa kwebandla kusekuncike ekutheni alimkholwe umprofeti kaNkulunkulu lona elikholwa kuye. Mhlawumbe ifundele incwadi 2 Chronicles 2020. Ngazi kuthiwa wena asiqinela nje. Bazalwane ngisindisiwe ngiyakuthanda uJesu uganele ubone unkosikazi wami izona ngithi. Chronicles is Chronic 2020. Yaba ngwase full gospel. Igama lami nguEnos Ncumalo. Ngiyathanda igama lami babuNgcobo. Ngiyathanda igama lami. Lona lingihlukanisa ukuthi anginoNcumalo. Nalaba abanye abaningi uNcumalo abashumayelayo baba apostoli. uEnos mina ne. Usual village here Enos. Enos Ncumalo. Asule. Awukweni. Okay. Umshaya singisilungile alimshaya. Amadoda emabele ezinsizwa ngezandla amadoda ahanjwe. Chronicles. 20. Funa khona la. Bavuka ekuseni baphuma baya ehlane eTekowa. Ngesikhathi bephuma uJehoshafati wasukuma wathi, "Ngilaleleni Juda nani zakhamuzi zaseJerusalema, methembeni isimangade uNkulunkulu wenu niyaqiniswa." Bese ngiyabazala ngakho version ayifunda lomzala ethi njani? Methembeni ubani? Usimangade. Niyaqiniswa. Yakwenziwa njani? Bethembeni abaprofeti bakhe. Bethembeni ini? Akulumanga labazalwane. Nekwenziwa njani? So now, ukuqiniswa kwakho ezomzalwane sekwethembeni usimangade. Angishukela ngokwale version. Usekwethembeni usimangade. uNkulunkulu kade ayekhona emini njalo. Kodwa uzokwenziwa njani lapho? Uzoba yikholwa elistrong ekutheni. Eqinile endleleni. Kodwa liqhubeke lihluphe. Kodwa lona linjani? Libe nenkinga nje eningi. Kodwa linjani? Noma sidelelwa, noma sihlupheka, kodwa iyeza ilanga. Leli kholwa alinyakaziseki ekholweni kubani? uNkulunkulu. Liqinile uNkulunkulu, liyamethemba uNkulunkulu. Kodwa icathulo ibhobokile ngaphansi. Imbiyavuza
Maka imizulu kuvuza ubheke. Akusena amathonzi. Selina khona la endlini. Kodwa uyamkholwa bani? Ngoba uNkulunkulu abamethemba banjengentaba sesiyoni engenakuzanyazanyiswa kodwa emile kuze kube phakathi. Athi njengentaba sizungeza iJerusalema, athi kanjalo noJehova uyabazungeza abantu bakhe nakalokhu kuze kube phakathi. So bonke abamethembayo bayaqiniswa. But ukuqinishwa kwabo akusho impumelelo yabo. Fona Bethembeni abaprofethi bakhe niyaphumelela. Bethembeni abaprofethi bakhe lokwenzenjani? So now awusho ukuthi impumelelo yabo umprofeti wabo. Read on here. Have faith in his prophet and you will succeed. Have faith in his prophet and you will what? Succeed. Amama humusha you will prosper. Amen. So impumelelo yethu njengeCongo Christian Fellowship Center. Nivumeleni bazalwane enkulumo. Uqiniswa wethu njengebandla laseCongo uJehova uNkulunkulu. Nizoma nibe mqinile ekholweni. Kodwa uma sekumele niphumelele, sekumele lo enikholwayo nikholwe yilo akuphumile. Ngoba your positioning ukuma kwenu nokuhamba kahle kwenu kuncike umprofethi amise phambi kwenu. Alapho uyaqala nokuthi njani. Hallelujah. Your prophet has your miracle in him. For the balabani wala msanzama okunasaba pedwa. Eselulekene nabantu wabeka abakushabelela kusima bakhe bevunule ngokungcwele. Ubani obabeka? Ubani? Umprofeti okhulumayo. He is the one who brings order. Amen. You can also know. Like I, we are blessed. President team. Busiswe nani? Ngomprofeti. Owena oletha iorder. Yabona le lesibona la. Nalapho kaphithisa phezulu. Akusikhona akusiyena uNkulunkulu webandla. Kodwa umprofeti kaNkulunkulu. Amen. Ujwanga uNkulunkulu. Akusiyena uNkulunkulu webandla. Kodwa iorder ilethwa ubani? Umprofeti kabani? kaNkulunkulu to the church. Amen. Nikon? Amen. No, but the church looks like its pastor. Ibandla lebandla kubukeka njengobani? Njengomfundisi wani. Amen. Welcome, guys. Praise the Lord. She got a cause of Pelosa, because I didn't have a pay. Says, of course, I'm in a match. The order of this house. Amen. In the Gekwan, prophet omiswe pambi kwako. Yakatana na tukuyi kwam. Now, yini sokwenze uma ndlela uzothanda uNkulunkulu kakhulu ukhohlwe umprofeti wakhe. uJesu ningakhathazeki uma benala
ngoba abali mina bala mina engimthumile kodwa abantwana bala ubaba ongithumileyo. Ikhona ingozi ebandleni, ibandla elifuna ukurecognize uNkulunkulu cha likhohlwe ukurecognize umuntu othunywa ubani. Lekho John Makilolo uyathanda umfundisi. John Makilolo ungajethe. Usungihlelela, usukhile. Uyamukela, uyamukela baba. Uyahlonishwa umfundisi. Uyasupportwa umfundisi. Why? Ngoba uthunywe uNkulunkulu, ungukaNkulunkulu. Ayisafana sonke nemihla kaNkulunkulu uyashaya. Mas saya pada sonke. Kolwani uNkulunkulu khona okwenziwa njani? Kolwani abaprofeti bakhe asibona sonke abaprofeti. Okay, igama elithi prophet lithi the one who speak on behalf, lo okhulumela omthumile. Igama, that's the meaning of the word what? Before athi ngiyabona, angiboni, ngibona kahle, ngiyezwe senakamona. The one who speak on behalf of God is what? Prophet. Okhuluma esikhundleni sikabani? SikaNkulunkulu. Uyayithola? So, ukholwa kwakho umprofeti wakho uzokunikeza leyanto ufunda mzana funda. Usebelekeni nabantu wabeka abawuhlabelela uSimakade bevule ngokungcwele. Behamba phambili. Umsebenzi kaprofeti njalo bacheck ukuthi bavunule ngani. Yeah. Ethi ngobani uSimakade kuba umsawakhe kuphi phakathi. Amazwi kaprofeti kwalalela bayisho basho into abathole pha. Yeah. Wathi babaqale alanisa nosidumisa uSimakade wababekela abazoba lalela unyenje abakwaMamoni abawamowabi nabasentabeni Seyiri ababephumele ukumelana noJuda banothwa bonke. Qhubeka. AbakwaMamoni nabawamowabi babelana nezakhamuzi zasentabeni Seyiri bababhubhisa baphela nyama. Alonke abalontoza. Come back bazalwane. Yini enikeza uIsrayeli noJuda ukunqoba? I-order kaMprofeti. Uyena uthe misala uJuda kubikhona phambili. Ehlobe ngani? Nihambe nihlabelela kodwa kiwe impilo. This is a strategy ezivela kuNkulunkulu. Ibandla liyolwa kodwa uNkulunkulu uthi ibandla alilwe ngedumiso. Akehlela ngebandla kodwa wehlele kubani? Akunazothi nje lo babona ndeba uzositshela ezinye izinto. Sibaleke batshela mhlophe manje sesize la. uNkulunkulu ukhuluma nomuntu ubani? uNkulunkulu enza njani? Ubani? Whenever you are going to go mawuzoya empini kubalulekile ukuthi umcele umprofeti wakho ukuthi ngiyakubona empini. Ngiyofuna umsebenzi baba, ngiyofuna
He will give you the direction. Mekunika direction uzokhuluma izwi phezu kwempilo. Mekutheke uNkulunkulu ahambe nawe. Ukhona abazolala uyenga. Bavukelane nabakhileyo entabeni. Bakuyeke wena. Bavukelane ngenxa yezwi elikhulunywa ubani. The Testament elidala. Kusho ukuthi nje. Sawona wena. Yazi ufuna ngizovutha kuleli bandla. Let us read Hebrews chapter 13, verse number 16 and 17. But to do good and to communicate, forget not to, with such sacrifice God is well pleased. Obey them that have rule over you. Obey them. Who have rule over you. And submit yourselves. Yes. For they watch for your souls. Oh, you are complaining that more while I can't go. Okay, this is all that is okay. For they watch for your souls, as that must give account that they have made. It will joy and not with the grief, for that's unprofitable for you. Okay, the Bible 16 and 17. Sinakhohlwa ukwenza okuhle nokwabelana. 5:6 lapho baseGalatia uthi ofundiswayo uhlanganyela nomfundisayo ezintweni zonke ezinhle. So kuyabelwana. Okay. Lalelani abanibonayo. Yenzani kanjani? Bathi sinamhlanje ungcono akube belo uthatha amanothi. Uma bebeni ikholela abazona abafunda. Ngoba ngifuna nginguvela nize niphuphe. Ngibila la. Yenzani kanjani? Lalelani abanibonayo. Lalelani abantu abazalwane. Sisafana njalo. Khona oholwayo nonjani noholayo. So oholayo ulalela uNkulunkulu, oholwayo ulalela omholayo. Nikona bazalwane. So now we can never afford asikwazi ukwenza iphutha lokudelela osiholayo. Kodwa sithande noma sifune ukuzwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthumelo ukuthi asenze njani. So kumele sibenze njalo. Uma kwezinye izinhlelo sibenze njalo. Lalelani abanibonayo. Ibathobele. Sibenze njani. Noma sengathi mncane nami ngo-age kodwa ngiwenze njani. Ngimthobela ngenxa yokuthi ubeke uNkulunkulu ukuthi angenze njani. Angihole. Uma sengathi akafundile kahle
Imfundwana yakhe ayifiki ilevel yemfundo yami. Kodwa iqiniso lithi ngikholwa ubani? Kumele ngenze njani bazalwane? Bese ngenza njani? Ngikona besithi sitshela ukuthi uJesu uyani. Uzokushiya uJesu uma ungakakwazi ukulalela akuthumile, ungakakwazi ukuthobela ngidala kakhulu ukufana mina ukuthi nje uNkulunkulu wabeka kule ndawo sonke sizokhonza ngizokhonza uNkulunkulu angizozwa ngaye kade ngafika ethindisweni ngafika yena engakazali uyahlala uzoba strong phambi kwenkosi kodwa ungaphumeleli until you adjust. As ngiyatanda ke ngizoyimema next time ngibele ningone ngena lapha so kanti uyakhuluma ngcono ngithi igema lapho ngahamba ngaqedana. Yes sir. Ngokuba banjani befulo yethu. Hayi sukuma kuqoqa kumele bazalwane bangcono ngihlupe namhlanje lo mzalwane lo woza mamthetho abazalwane labo ilizwe lenkosi bangabalindi baye yakubani bemphefumulo yobani ungalokothi kube khona ujabulise into ethi badelele bengenxelezele ngendlela okungahala noma ufisekayo kodwa laba umuna eCongo Christian Fellowship laba bobabili bangabalindi mawungena ngalomnyango umphefumulo wakho uba sezandleni zakho uba umthwalo wakho noma bebefuna ukuthandazela izinto zakho kodwa inkosi iyehlise idingo zakho zibe yizona esebizwa ukuthi bazile ukudla bakhohlwe yezabo baye enkosini ngezakho yebantu abasha. They will account before God. Bayophendula ngemphefumulo yobani. Lento yakho vele unyamalale nje uthi ubuye after 2 months uthi bengisesemakhaya. Ushiya abalindi bemphefumulo bese sigangeni bekakekela ukuthi ukuphi ngoba laba bangabani akulumana khona bangabalindi bemphefumulo yethu usathi manje baba ungazuthi ukhona ofuna ukuzovela ekhaya athi ake sithandaze musugijima uyosetha igate ngoba kukhona abantu abangabalindi Singandothi izinto wena. babiswa uThixo ukuthi indaba yakho bayi-approve noma bayi-disapprove noma bayi-questione. Ngoba bayini bazalwane bangabalindi bokuphefumulo wakho. Ungalokothi yabona mfowethu ubathathe kancane ngoba bamisiwe njengabaholi futhi bayini yabona it's a greatest responsibility
wakho ayona lento omthatha njengayo kuNkulunkulu before athinta wena udlula kuye uNkulunkulu esediniwe ndino Israel wadina uNkulunkulu wakudluka Moses laba bantu ngibagqibe bonke ngivula abathi bagqibe kwakwama umfundisi wathi hayi manje funa abantu bekwedlulekile hayi kungababi umprofeti ka-Israyeli umela u-Israyeli obhizi omdelelayo uMoses abantu wasikhipha eGibhithe sidla kahle siphila kahle wathi asihambe sihlale naloNkulunkulu wakho asiyazi nalento esihambelayo umprofeti umprofeti wakho ungumlindi umphefumulo uzobe nezinye izinto zibehlela abanye singabehleli kanti amandla kanti inkonzo kanti i-ofisi likaMthombo zimshaye ezinye uzucabanga ukuthi ezakhe ezimshayayo kanti akuzona ezakhe izinto ezimshayayo izinto ezinye ungadlali labazalwane labafika lesonto bezopheshela everything sekwenzekelani ukuthi thina siyazi-ke lento intsha-ke la e-Christian Fellowship asiyazi la ebandleni likaKristu asiyazi lalelani izolo ngimtshelile athi asizona iy'dingidi sibize ngobizo lwaphezulu olwahlukeneyo funda zakho futhi bayawuphendula ngayo bayawenze njani emphefumulweni ukulelelane abantu abasha nihambe niyisakuza laphandle niyigaqhaza amankhuzwa la niqudule imilomo ngoba ngavesi wena ngokuthi nje mina ngitshubutya abantu awuzophendula wena uzophendula uMthombo ngomphefumulo kabani indlela oyiphathe ngayo kaNkulunkulu naye bakhala ngiyajabula ujabu ukushumayela abasinike ithuba ukuthi nje uphuma indoda yodwa lalela asinikeze ithuba asikhula siyibone ukuthi senzani siyaphi. Do you know when lesisikhathi unikezwa ithuba umaphutha owashumayelile khona abazowakholwa lawo maphutha and mele balahlwa ngawo kuyomele ku-akhawunti wena wena uyophendula phambi kaNkulunkulu ngendlela abayiphathe ngayo ubalithi silenkosi balinda imphefumulo futhi bayokuphendula ngani ngayo. We will account. Wale wakujumalana nesibindi kayo. Ngoba ngiyazi ukuthi kumele abantu ebashomayeza phambi kaNkulunkulu. Anginazi isikhathi sohamba kujumayela amagimitsi. Ngoba ngiyazi ukuthi kusazokuzwa ngejumayela engayenza kanjani. Ngiyajumayela. So nje umbuke kahle. Ungabungeke ngoba lento engishumayela engitshelayo ngelinye ilanga ngizokuzwa ngisho ngiyazi isho ngiyancwadi yebo mzaba ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bengakhulumi ukuze bazalwane uyakekela amabhayibheli manje uyafunda into zabo emavaleni avaleni buke mina ngikezile ayinini nomjuluko soqakela endawusuni
Ngenzela ukuthi ungabe nenkinga ngokuba akekho kancane. Bala ngiyancela nje. Uzophendula lapha. Unzama kafikanga lapho ngimfice la ngithi. So yonke into azifunda unzama. Wena bhala nje ukuthi incwadi zitholayo. Bafundwa kumele uyenze inkonzo ngokuthokoza. Funda nzama uphinde le verse. Ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bengakhulumi. iBhayibheli lisho ingukhuleka la ethi bawenze lokhu bengakhulumi. Ungamkhulisi umfundisi wakho. Tipota. Ungamenze umfundisi wakho. Ungamkhulisi. Kutsho. Inkonzo sitale. Ubayika. Yabona uzafuna ukukhulisa manje. Personal level, njengoba kungani salvation is personal. Umbuso Musa. Kuyobe umusa. Useqaleni umfundisi wenzenjani? Uyabona. Umbuliso kibulele. Beshintshini kuzokweleza khona bangekho. Ngoba lesithethe sizokwenza konke according to the order yomprofeti. Uyafika altar usiyakubula. Ayihlangani sawo. Akafikanga nesikhathi. Abazalwane lapha ngomposto. Umsebenzi wethu yona. Set foundation. Akafika omfonela uma inkonzo siqala ukuhlala. Ukuze ingalimali into. uNkulunkulu akade unikeze ngenxa ye disorder. Ebangwe abakhonzi abahlabeleli abaphathi bama-instrument nangokufika lenje kwini sekumele alinde. Wawashisha message. Wawashisha umyalezo uNkulunkulu akunikeza wona. Ukushisa umyalezo uzubona. Uhlala uthi usukuma usune vekoni awusenawo umyalezo. Ukubuliswa yibandla. Alikuhloniphi. Alikwazisi. Uyafika phambili uselokhu evulana namavesi nje useyabamba uyayeka umuntu akagcoba uyabamba uyayeka sekumele akudlulise lokho akwamukele enkosini kodwa akasakulethi ngentokozo ngoba kumele ukuthi kulindwe wena usashintsha iqoqo usabheka ukuthi yona liphi leli duku layifika iyafana inale kubo. Awenza umsebenzi ngokubuka. Umsebenzi
Home cell awukho. Household awukho. Sufika la masibuyele Nkosi. Obani labo zobahola besevisho bani phakathi neviki. Ubani njokusuthi woza kusho kobani abahanjelwe ubani begula, abahanjelwe ubani beshonela, wena ngoba ukukho uyicelebrate. Mfundisi wakho wenza umsebenzi weNkosi engani ekubula enhlizweni. Noma ngangasho ukuthi imvule yaphinde yashada nenye. Abafani nathi athina sidlale bawenza umsebenzi weNkosi bekubula, inhliziyo ibeke phansi. Asabe bona ukuze bawenze lokhu ngokujabula bengakhulumi, ngokuba lokhu akunakusiza. ngoba lento yokuthi benze umsebenzi weNkosi bekhononda bekubula akunakunisiza. Hallelujah. Into yokuthi umgcotshwa awenze umsebenzi weNkosi ubone ugcobo lwakhe angathi umfundisi wethu ngathi uyozohamba eBrentini abazobene laba obakhonzisayo bengakaze bebone ilevel yogcobo uNkulunkulu abeke phezulu empilo yakho, ngoba kufika kuyena oshalelayo eklasini. Kube wena oqoqa ihlalo bathi uyozohamba eBrentini bengakaze bakwazi ukuthi uNkulunkulu ugcobe kangakanani. Fana nomfundisi ongodliwa impahla. Ningaze nami ngiyofuna umthandazo kwamthelezi. Ngicabanga ukuthi akagcotshiwe ngoba kusamele athandazele upetrol, athandazele amabhili asendlini, adipende kunkosikazi wakhe uma unkosikazi esebenza. Sanibona umfundisi onjalo uyozafe nombabaza mhla esefika ukuthi iNkosi ayimgcobile kahle kahle, anikaze kufinyelele kwilevel yogcobo uNkulunkulu amgcobe. Ngoba manihluleke ukwamukela ukugona isipho uNkulunkulu akunikeze. Fundisa ishintshela amathaya emoto, ehambela wena imoto, ehambela bani. Manje mfundisi kusho uDabs udlulile, kumele isuke imoto la iyoshona eFlagstaff yokungcwatshwa bani uDabs okade ngaphonsi kubikhona. Kodwa wena bekuthiwa akuthenge lokufundisa amathaya. Funa umfundisi athenge amathaya ezithi imoto zithenge ngoba ezithi imoto thina amathaya siyayishintshela. Khona indoda akumele ishintshele obani akubizwe yithi uNkulunkulu umthumele kini. uNkulunkulu umthumele bani? Kini. Njengoba uNkulunkulu umthumele mina, uyi-responsibility kabani? Kodwa yini nto ongayenzela ubaba? Ngathi hamba ngemoto eliza kangaka iLand Rover. Ngabe yini nto ongabenzela? Awudingi ukhompyutha, udinga ukwenza inkonzo uNkulunkulu anikeze nabathembe.
akangakhulumi umfundisi wakho ukhona. Akangathi uthi Nkosi that is a curse on his own. Pray for us. For we are sure that we have a clear conscience. Sikhuleleleni ngoba kunembeza wethu sinjani. Hlanzekile. Sinonembeza konjani? Hlanzekile. That's what you're supposed to do for your pastor. Awuthi angeke umbubulise umfundisi wakho. Ngokhuluma ngo, angeke umbubulise umfundisi wakho. Uzayithoba kuye. Ngimlalela. Ngimsupport. Ngimkhulekele. Yena nomndeni wakhe. Ngoba isho ukuthi ngoba ungumlindi omphefumulo